UNdoni uveze ukungaphatheki kahle ngenxa yenkulumo zabantu abazisho kumakoti kaMjolisi noMjolisi. Lokhu kuvela emva kwesithombe esiputshukile la khona uMjolisi obeyolobola khona umakoti wakhe uMadlamini. Ama-comments abantu bathe uMjolisi uthandana nesalukazi, akumphathanga kahle uNdoni. Ube sengenelela ngesimo sokukhuza laba bantu abathi uMjolisi uthandana nesalukazi. Weyuza sawubona ngibingelele, ngiyayithanda impendulo yakho. Kumuntu ongazi ukuthi ngiyiphendula ekuthenini ngiphendula kule video abantu abagxeka khona umakoti kaMjolisi. Guys, yazi kwesinye isikhathi engazuthi singangabukhombisa ubuhlathi kodwa sikhombisa ukukhula. If ngibuka abantu abaningi abagxeka umakoti kaMjolisi, abantu besifazane, and angiphatheki kabi because thina abantu besifazane ave simbonazelana, vele sigxeka kuqala sikwazi ukuncoma. One, le ngane muyibuke uyayibona nje ukuthi ingane encane. Bafethu, indlela esondleka ngayo nendlela esikhululeka ngayo nendlela imizimba yethu eyiyona ayilingana, ayifani. Lo mntwana uyambona ukuthi mncane noma bengingathiwa akekho omncane, inhliziyo idle kuthandayo. Akaze ngijaje umuntu, mina nilala nabantu abangangobaba benu. Nani majithe nidelela umakoti kaMjolisi, nilale ngisho noShuga mama, akaze nize nijaje umuntu. Kanti nina nizokhula nini ukuthi nikwazi ukubongelana ey'ntweni zonke nina nibheka isici. Uba nje oke wabongela uMjolisi wathi inhle into ayenzile. Sihlezi sibona ondaba zikwayo bayasaba ukuphumela obala ngenxa yokuthini abaningi baba bayiphethe kahle. Kodwa nayo ingane incane iphumela obala yakhetha umuntu kwabuka izwe lonke, okuyinto ehlula abantu abaningi. Yini singayibongisi? Why sigxeka? Ukuthenga inkomo yolobola umuntu into enkulu kabi, ukuphumela obala ukhetha umuntu omthandayo into enkulu kabi. Why ingane bafuthu singayikhulisi, singayibongisi? Lezi ingane zisencane niqedelana amandla zenza into enhle. Nizothini le ntombazane emehluleka ukhengilisha lento? Mhlawumbe uMjolisi engakhona ngoba umculiki, umuntu abantu uyijwayele izinto ezigcinayo. Kodwa nizothini le ngane yabantu ke mingathathi inqumo ezibhedayo ngenxa yamazwi, ngenxa yamagameni? Cha bafethu, anenzanga kahle. Asikwazi ukulawulwa yinina, ningabantu nje ngathi ngenxa ukuthi nje nakho ke siphila impilo le phambi kwamehla abantu. Ayikho into wrong ngomakoti kaMjolisi. Futhi abantu abayifundisa into uma ungayithandi eyakho. Anikwazi ukulawula yonke imizi yabantu. Anikwazi ukungena izindaba zabantu kuze kube ngathi ezeni. Nonke ninamacaleni namaphutheni kodwa nibhizi nijaji ingane. Ngoba ngizima kumuntu omnyama ukuthi nje congrats. Bafethu, isilwane lesi. uMjolisi la ukhona mfowethu, into eyenzile inhle, ihlula insizwe enkulu. Ukuthi uyeke ukusweka, uyeke ukuthenga imoto, kodwa ukhetha ukuthenga inkomo, uvusa umuzi wakini, ukuvuka komuzi ukulanda umfazi. Sisi la ukhona Madlamini, khulileka nkosazana, njengoba nje ungene kumuntu odumile nawe usufana nomuntu odumile, kuzoshona noma yini kuwena. Kodwa wena uyolalela amazwi endoda yakho nokubona kuyikhona. Vala indlebe, uvula umqondo. Siyanibongisa uMjolisi noMadlamini engathi ningaphathana kahle.